Izindaba zokuthi uSicebi wakwaDlamini ozibiza uSamagcwama akasekho emhlabeni, ingozi yemoto iyona-ke eyenzakalile ebheke emcimbini iBasadi Festival. So okunye okwenzakalile laphana ukuthi iy'nsizwa ade hamba nazo beziwu-3, ngiyacabanga ade bawu-4 if I'm not mistaken. Kodwa omunye kwagida nabo oshonele esibhedlela, insizwa ebizwa ngeGupta. Amapheji amaningi kalithulile lolo daba lolo eyalibhala lapha ku-Facebook, including uMaskandi Promotion, uthi nasi le nsizwa ebigidele uSicebi uGupta, naye bathi ushone kuyo le ngozi ebehamba noSicebi beye emcimbini obuse-Richards Bay. Ababange besafika ulale kahle insizwa yakithi. Baqhubekile nabantu nokufaka iy'lokotho-ke zokuthi yena bekhalisane nomndeni wakwaDlamini, abantu abanjengogwazinsele, the greatest. Uthi okay, I hope lezi ngezinye zezindaba ezingamanga ezingelona iqiniso, ayi lutho phela, lutho ngempela. Usho ukuthi-ke akakholwa-ke namanje ubanika lo Mgezani Media Production, uthi phumula ukuthula mfowethu, umhlaba uwusebenzela ibanga elide lincane kakhulu, besisalindele olukhulu kuwena, kodwa umveli kuqala uyena owazi isiqalo nesiphetho, indima yomculo noMaskandi ugqameke ingozi enkulu. Lapha umnikazi Simakwana sikashafuza ngobani uthi uyile umuntu omkhulu lisishonele mabhinca. Ukhozi FM laliphinde lakhalisana naye-ke ukudlula emhlabeni kwaSicebi, lathi Ukhozi FM luzwalisa ukudaba okukhulu ngokudlula emhlabeni kwaSicebi Dlamini bengumculo wamaskandi, sithi tutu emindenini, abangani kanye nasebenze nabo. Uyibekile induku ebandla, #rest in peace Sicebi Dlamini, #Ukhozi-ke. Lisho kanjalo-ke Ukhozi ulala ngokuthula-ke inkosi-ke yamagcokama. uFezana naye ubhongile emsonoti, hayi khona kunzima zingane zakwethu ngishaywa luvalo. Lapha ngaphansi kweposti-ke yeMaskandi Promotion kube namakhomenti-ke ambalwa laphana-ke afana nobani-ke noSakhile Mweli Dubandle uthi le nsizwa ngangifunda naye efunda okuhle, igrade eyodwa, ehlala emva kwami, angibazi ubuhlungu obungaka engibuzwayo. Lilale kahle bafowethu noSicebi, siyanilandela nathi. U-Enhle Mpilo uthi hawu isono bakithi. uManjomane Mbuso lona uthi Nkosi yami. uNothi Ntuli uthi kwabuhlungu kodwa Nkosi ngiphile. Abel uthi hawu kodwa bafowethu kanti yini bakithi. Uzikhona Vilakazi uthi yo kunzima bakithi, balale ngokuthula-ke. Uthi sibheke amanye amakhomenti ukuthi engabe akhona yini-ke, right-ke. Okay, siyayithola-ke enye ikhomenti laphana-ke. Ubani kuMajola Muhle uthi kunzima, balale ngoxolo bakithi. uGamelihle Buthelezi uthi manje naye owakubo kaSicebi noma base beyamphendula abazi ukuthi yena owakubo noma cha. uThulile Nyoni uthi yazi angikho right namhlanje. Uliyakhanya Xolifuza uthi kwaze kwabuhlungu, yazi ngikhala angiqedi. Wasethi usine kaMamlotshwa Ndlovu uthi phumulani-ke maqhawe-ke. So bekuyilokho sifuna ukuveza-ke because kunendaba engavelanga ukuthi yiyona le nsizwa le, naye ibinomndeni, naye ibiney'hlobo, naye ibinomuntu ephilisana naye, nabo balahlekelwe kubo, engakwazi engenayo isho yakhona ukuthi umfabo kaSicebi or bebegida nje. If kuwumfabo kaSicebi-ke belale ngokuthula-ke bobabili-ke emndenini odwa. If nayo inesibongo sayo esihlukile, sithi nawo umndeni awududuzeka esikhathanayo nabo ngokubehleleke. Baningi abafethu-ke abacula uMaskandi-ke nasemagroupini nje general, abantu abalokhu befakile-ke iy'khalazo bebhonga-ke emswaneni. Angeke sibaqede-ke, lokhu kuzoveza nje laba bambalwa-ke abavile njengamanje. Ividiyo siyibamba lapha nisakahle ebuhlungwini obungaka, asazi ukuthi sizophola sithini-ke endimeni kaMaskandi.